Hello South Africa, nibingelela umthandeni wakaManqele igcoka Melisha umculi kaMaskandi abaningi ke bayangazi. No bafethu, I'm just chilling at home these days njengoba kuyi lockdown nje. And I have joined National Lottery Thank You Challenge. Lapho sibonga khona uhulumeni upresident walelizwe ukuthi emzameni yakhe ayenzile ukuvikela ukuthi lesi sifo se-coronavirus singabhuqa eNingizimu Afrika. Siphinde sibonga onke ama-essentials workers njengama-sosha, amaphoyisa, odokotela namanesi, nabafowethu abasebenza ezitolo zokudla nasemagaraji kapetrol. Siyabonga kakhulu bafowethu, ni South Africa nje yonke siyanibonga i-behavior yenu bafowethu, siyanithanda kakhulu. Hope sazophinde sibonane futhi kube mnandi.